I-vote of no confidence ezoba ngolesine angeke izibe impumelelo, angeke izibe impumelelo, ngisho ukhala angeke, ngoba yonke into engayisho ukuthi kungafanele ukuthi yenzeke before iqembu elathola ama-votes amaningi liphumelele kwi-vote of no confidence aliyenzile. Amaqembu awe-GNU asavumelana. I-IFP ne-ANC ilungisile udaba lasemkhanyakude. Kusho ukuthi ukubambisana kusekhona. Kuzoba nationally i-DA ne-ANC bayilungisile izinto. uRamaphosa wafaka wambuyisela u-deputy president u-deputy minister we-DA. So okusho ukuthi izinto zibahambela into njengamanje esabaqhathini. Sekucaceleke ngisho ingane encane ukuthi i-GNU bayibona ibasebenzela. So uyaphike kwi-vote of no confidence, uyaphi izinto ibukeka ibahambela kahle kanje, angeke iphumelele. I-homework eyikamkhulu aziyenzanga neze kahle. So ngimbonile ke isishoshovu esibizwa ngogodo le sithi hayi yenzani iqiniso lenze ngegoli, ayisebenzi kanjalo. Ama relations akhandwe kusukela kwi-province aza ayofika ku-national ayenzeka nakomasipala. So ukuyikhohlisa ukuthi konke engenzeka overnight, asilindeni. Kodwa kube ugodo lo muntu engimazi bengingabheja ngomuzi wami, ngibheje ngonkosikazi, ngibheje ngeingane, ngibheje nangokudabula izicucu engayithola enyuvisi. Kodwa ngoba ngimazi awungeke ngikwazi ngisho ukumnika zona lezi zinto uma engasaphumelelanga kusasa. Bengathi mina akalethe amatekisi akhe noma amabili maye naye aliphiwa. Bengathi akalethe noma elilodwa sibheje ngimnikeze umuzi wami. Kodwa ngoba kunjalo ke hayi hlalani ethembeni.